Salibonani. Yebo boy. Ngicela ubuza itaxi yanga. Wena uyangaphi boy? Wena uyaphi? Ubani? Wena uyangaphi? Ungabuza itaxi uthi yangapolisi yangaphi? Ngeni inyanga yini la? Ngena phela sifuna ukuhamba. Ngene nga uhambe lathi nga ungahambi lathi. Athi ngise drop yena athi ngifuna ukubuza. Kade usiya awusayi. Yangapi le quarantine? Wena ye-quarantine. Ngithi itaxi ya quarantine mbona lonke likhwehlela. Iya quarantine. Kungabe quarantine? Hayi quarantine ye. Driver ngicela ubuza itaxi yangapi le. Uthi yena uya quarantine driver thina siyi quarantine. Bala sifuna uhamba thina. Uthi ya quarantine Bala. Ayisiyodinga yovala manje. Asiye quarantine futhi bala. Driver hamba lo quarantine.